Angikamboni emhlabeni ofana noNkulunkulu. Ngiyethemba noma ubukele khona ekhaya awukase umbone. Ngiyakubingelela egameni likaJesu. Swaziland, Botswana, America, Zimbabwe, South Africa konke ngithi sanibonani. Ungithanda Dlamini ePiet Retief eMpumalanga. Ngiyabonga ukuthi ningabalandeli bami bantu benkosi. Ukuba nibusise anikhanyisele. Kunobizo. Ubizo uma lifika lifika kumuntu. Alifiki kumakhelwane, alifiki kumngakho lifika kuwe. Kuthiwe wena kufuna wenze into ethile, kuthiwe wena ufuna uphahle. Uboniswe izinto ezenzeka emndenini wasekhaya kini. Uthi ababikela bathi uyahlanya. Bathi ayikho lento leyo, uyagula wena. Udlala ngesikhathi sakho wena. Uma ngabe unobizo lwamampela, ngicela ulandele ubizo obizelwe kulo. Ungasingabazi isithunywa sakho. Ungalingabazi idlozi lakho. Ungamngabazi uNkulunkulu wakho. Ungawangabazi amandla akho. Kulele kuphi? Kulele ezandleni zakho mbulo khona ekhaya ukuthi impilo yakho iphumelele. Hlambuluka isithunywa sakho, hlambuluka idlozi lakho, nawe ube nenhlanhla. Uyambonisa umuntu, umuntu akusiza. Uyambonisa umuntu ungagcine uthandana naye. Uyambonisa umuntu ekumele akukhulekele kwesinye isikhathi. Uyambonisa umuntu ekumele uphile naye. Akusiko konke futhi okuboniswayo. Uyabonisa futhi namanzi emele uyongena kuwo, nentaba efuna uyokhuleka kuyo uyayibonisa, namajazi efuna uwagcoke uyawaboniswa, kodwa awuboniswa konke. Ingakho mbule kona khathi thina uNkulunkulu usiza umuntu oyisizakho. Nesithunywa noma ke nempilo akusiko konke kumele ukuboniswe kona kuye ufuna ukwenze ngani ngengqondo. Kubuhlungu ukuba nesithunywa, kubuhlungu ukuba nedlozi. Ugcina wenza izinto baze bathi abantu awuphili kahle ekhanda. Ingqondo yakho ayisebenzi. Ngithi mina kuwe njengamanje ngizomethemba njalo ngoba uyayazi indlela yami. Unkulunkulu akubusise mbulo khona ekhaya akukhanyisele. Uma unebizo ngithi njengamanje la ukhona khona njengamanje mbulo khona ekhaya ngicela ubheke lena video bese uthi Mthandazi Dlamini khuleka nami. Mabili mathatha amagama ozowakhuluma nawe. Nkosi ngicela umsize lusize abhekane nalo. Cela umsize lenkinga abhekane nazo. Cela umphakamise, umkhulule, umvikele, umkhanyisele, umphe inhlanhla zilunge into zakhe. Noma kulukhuni noma kunjani Nkosi hambela phambili empilweni yakhe. Nawo umbulo khona ekhaya. Ubuhlungu abhekane nabo ngiyabucalekisa. Makube khona ukukhanya egameni likaJesu uze phakathi. Amen. Ngihlezi nginikhulekisa njalo futhi nginithanda njalo usuku nemini. Kulukhuni kulula kuyenyukela kuyehlela ngihlezi nginani lapha ka-YouTube inkosi inibusise nginithanda kakhulu God bless you. Ngalamakhandlela lawa ngithi kini makhanye njalo ngibukele khona.